Yabona nomsiza ukuthi uJobe umuntu akamcabangeli. Sefisa nje ukuthi nje ngabe useyakhishwa uyodla. Hayi ingqondo kaJobe incane. Ingqondo emfishane. Yabona ukuthi kade ngiqinisele ngithi mina uMayogathi kubaningi abantu abahlulayo ngoba mfishane kodwa manje ingqondo kaMayogathi ikhaliphile. uMayogathi nje ngeke ecele imali ekhishi kimi ngoba umqondo kaMayogathi uphelele. Unengqondo nje iphusile. Apha mangami ngithi uyabona uma uqala ingqondo kaMayogathi nekaJobe uma uthi uyabuka ubani umuntu okhubazekile, khubazeke uJobe. Khubazekile uJobe. Ingqondo kaJobe nje ayiphili kahle ekhanda. Akekho umuntu ongathi cela ngimhlephulele u-5,000 eyodla. Ibe le mali ingapheleli futhi. Hayi. Kahle kahle kwakufanele kube uJobe omfishane la. Akumele kube uyena nje ogqoke uphenude ogqoke kathathu uwodwa.